what overcame Goliath was not the stone that David asebenzisa ukumshaya. Wabulawa ilamasu athi ngiza kuwe ngegama lika Jehova. Ngiyezwakala uGoliath uvela ushawa yithi nje usiyabhayisa. Ubhayiziswa ukuthi this man comes to me. Mawubheka istage sakhe is a young boy. Kodwa umfana kunento akhuphuke eyazi. Engaziwa inkosi uSaul. Engaziwa ngabafowabo abadala. Kodwa lo mfana ukhuphuke negama lika Jehova. Wazi ukuthi when you are faced with adversity, withdraw yourself from the adversity. Guess what I was saying? And add God in the equation. And said, wena uzakini uphethe izinto eziphethe ozithembi. uDavid wayeseshilo ukuthi yena akathembelwa imali, akathembele kodwa uze egameni lika Jehova. Igama lika Jehova linamandla. Izwi lenkosi lithi obalekela kulo uyalongela. But it's a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. Awulwi wena ubalekela kulo. Hallelujah. Wena ubalekela kulo. Bese kuba yini elibona uma ubalekela kulo. Iyeke iphi ibhekane netower ongene kulo. Hallelujah. Now that's why when we sing, sisiza wena ongakwazi ukuconfessa ubukhulu kaNkulunkulu. Silekelela wena ukuthi manje bekuthiwa ngiyadunyiswa uvele ukhungathele ukuthi uzothini. Sithi just join us masithi what a mighty God we say. What a mighty God we serve. The angels bow before Him to worship and adore Him. What a mighty God we serve. Hallelujah. Hallelujah. Let me submit it before they say Udogoso. Mhlangathola into emahlulayo ngomyela mkhonzelele. Kodwa ngoba bathi usoma. Ngizokhala basaba. Usoma. Jehova wethu. Usoma. Hallelujah. Igama elithi uJehova. Uyasilwa. Hallelujah. Ngoba ukuthi ngikhulume with an insight. Ngine umprofeti kodwa umprofeti ngiprofete 2027. Ukuthi u2027 is a year of manifestation. La khona sizobona uNkulunkulu egijima phansi ngabantu. Lo nyaka it's a year of becoming. 2027 is a year of manifestation. This year yakhiwe baba. Jongbona ngene emkhulweni kangaka yakhiwe baba. Kufuneka abantu manje bezwi abazalwane. Yakhuluma bona. Kufuneka amadoda ezwi angacompromise. Kufuneka ama-commanders in the house of God. Ngoba ngeke lokuhlaba umazi uNkulunkulu wethu. Ungaveli Elisha balesi sikhathi. Ungaveli Elijah balesi sikhathi. Abuye sakala basala. Abasothi nayi inkosi. Nami nansi eyayo. Bese bethi bizalo wena uNkulunkulu. Adilike uzobonakala
emotions zabantu. Sesimkhonze kakhulu sisaba to stand and say we've got a God that is in charge. Nansi yemikhosi, nansi yami inkosi. Akembizo wena. Lithi iBhayibheli bambiza lacishe lakhothame la. Awuyezwa abasalayo. Lacishe lashonila ngabememeza. Athi ahlabulela ememeze kakhulu. Uthi abamemeza bazophatha amatshe bazilimaza. Bememeza engehliwe emehlukuleni. Hallelujah. Uthi makufika kuyena wasethi nansi yami. Hambani niyokhamanzi niyithele amanzi. Washo ukuthi i-altar usayilungisile. Washo ukuthi i-altar usayilungisile. Ngoba i-challenge yakho uthandaza ingalungile i-altar. What is an altar? An altar is where divine meets humanity. It's where divinity meets humanity. In other words, Job 1, uKristu kithi. Yila kuhlangana khona i-divinity. Ihlangana ne-humanity. Abese shintsha ordinary men into extraordinary people. Awuyezwa abasalane awuyezwa kodwa. iBhayibheli lithi uSamson wathatha impungulo. Wasibopha 2 by 2. Wayesezokhela ngomlilo. Zangena emasini namaFilisti. Isikhathi sokuba manje kusho umlilo. Kushe amasimi amaFilisti. Nebe bekade baphethe babothi kuphethe uNkulunkulu wasezulu. Kodwa kufuneka abantu abazothi itheleni ngamanzi. Ncedisana amathuba. Ningalethi upetrol, ningalethi ncedisani lethelani inkinga engavumelani nomlilo. Ukuze mawehla umlilo. Ngoba awuzukulayithwa ngometshisi. You know this. They challenge the church ukuthi kumetshisi abantu balayitha ngometshisi. Uyezwa noma ukhonza usho ukuthi engametshisi. iBhayibheli lithi uma ungasehla umlilo beza nometshisi. Ngoba awusehli. So we replace. Don't try and replace God. Don't bring in new stuff. Don't bring in new stuff. Allow him to be God. Mawungehila umlilo asambe siyobuza ukwenzekile. Singawu-replace. Ngoba i-generation namhlanje ayiwazi umlilo wehla phezulu. Yazi lo oqhwizwa nabantu. Asabe siyobuza ukuthi kwenzekeni Nkosi. Uma usehla umlilo. Awuyezwa wangabe Sanje masisiyakhala kodwa unkosikazi yakhe lethi indaba. Yakuletha abafundi abahamba noJesu abalala noJesu. Mama,
Yesu ukukhuluma nomoya wophuma. Wahamba lo baba uthi niyahamba. Abafundi bayeka kusekhona abantu. Bavale inkonzo kodwa ufefe. Amamshiya ufefe nje bemali behamba sithi akukahle inkonzo. Sihlulwe ibandla alifunde ukuthi sihlulwe. Kwenziwa yini sifunde ngama-miracles as if sifunde history kanti incwadi yezenza inayo amen. Kwenziwa yini Nkosi kwenzakaleni? Ngezwa manje umuntu elaje ifakela amanzi ayifaka amanzi lidibende yaziyandala amanzi aphumela nasemseni wayisememeza izizwa mememeza uthi baba ukuze bazi nabo uthandaza ngabo ukuze bazi ukuthi mina ngivela kuwe phendula mina washuthi awulayithwanga umoya le wayidla inkunzi waphuza amanzi kwamenyezwa kuthiwa akakhonzwa ukhuluma ngabe navela abantu abanjani abaphumela ngoba i-challenge siyakwenza uyamthanda kodwa umthande kusithelele. You are a secret disciple. Umlandelela kude. Futhi uyabona ubona noma kuthiwa akuyi open air awuyi. Ngoba usasaba bangakini. Ngoba nangakini awasi. Noma uphuma iBhayibheli ufake esikhwameni. Mhlawumbe uya emall. Sibone sokela. Usuyivula ukuthi ubeze enkonzweni. Ngoba lento uhluleka ukuyimela kuyimeba. Yes Lord. Hallelujah. Uhlala nabahlabayo. Uyenyangeni nabayenyangeni. Uhlola nabahlolayo. Yezwakala. Nawe kwakho khona indwangu eyiboshele neyikhumbe engazuthi ezana. Kanti bekufuneka bazothi nali inkosi. Memezano we. Jesu. Abanizwa kodwa. Memezano we. Niyezwa zona. Abantu laba anithi kwesikhathi alinaki. Uma nithenga imoto ezingama used cars. Kwesikhathi uyithenga kanti ibihambisa ngoma. Inentamo ebomvu negriyo. Uhambe ngayo uphansi kwalela onda. Ngisho uthenga indlu kuloko ukuthenga igqingene fanele ukuthenga indlu ukuthi uyithenga bese uyithatha abazalwane ukuthi siyongena angikhulumi angikhulumi lento ayenza abantu udedicate abadedicate abenza amakhekhe benza amajuice bese nifika nimedani lo baba naku umusi anikwazi ukuthi umusi edani kufanele masifika singene njengeyilongo asazi kwenziwani ePetro kufanele siyophakamisa i-altar likaKristu awazi kwenziwani ekitchen awazi kwenziwani kuleya bedroom engane kufanele sigijima yonke indawo ngoba uma sigijima yonke indawo siyayidla ngoba kuthiwa kunyathele khona amathele uma ungafika ngakhona ukayidla nansi inkosi nansi ya angeke nimemeze wathi angisho njalo kantengezi ngithi nansi yini inkosi nansi ya ake sifune uphendula ngomlilo uphendula ngomlilo kuyokhonzwa yena ufuneka sanele simveze kulo ukuthi akade sakhula lwenkosi kodwa iyangisabisa nje lento yamaKristu asabe constitution ashumayela as per the dictates
the constitution. The constitution means ungayishi into bese uyigodla. Osho uthunywe iconstitution awuthunyiwe uNkulunkulu wasezulwini. Fanele size ngisho national government. Siba challenge parliament. Ngabona mohwe. Bephelele parliament. Wayisetha ngesithandazo wakhuqa phansi. Ngasho ukuthi le ndoda ithi nayo inkosi. Nama ke ningike yayo. Ebethuna nasusele ngekhali bayabasana. Sireza bazanaba weak abathakathi akhe. Sireza bazona aba unstable as water. They take the shape of the container abathelwe kuyo. Nabo bathele jointing badawe ngathi abalazi ivangeli. In how we handle must affect us before affecting the congregation. Funny the congregation see challenge. See challenge. There's a pillow. Say